Kuyintokozo ukuthi sikhulume nawe. uNkulunkulu akakulonde kubusise wherever you are, whatever you do, mayichume mayiphumelele. Kama kupastor ngitsho le New Flick sikhuthazayo ukuthi abantu besensile namba kuphela uma bengabalandeli bale channel, uma bengabona abalandeli bale channel bengayisebenzise le namba. Hayi namba ke yasebenza kakhulu kusongo 9 ekseni ka 5 ntambama kuphela. Kodwa ke angikuthandi ukuthi besenzise WhatsApp, angikuthandi bese bethobela ama SMS. Ningakwenzi lokho. Sibheka la namhlanje nolungile enkanini ethi lungile enkanini ngiyabonga pastor ngingaze ngachazela kahle. Mina ke ngibhupha ifoni yami ilahlekile kodwa ke ngazibona sengithola ngenye ifoni, ngiyabonga kakhulu. So siya asenze kanje, she lost her phone and got a new one. Yeah. But akasibheke nje uphupha lahlelwe ifoni ke. Number 1, kungenzeka uma uphupha ifoni kube uphawu olubi uma ilahleka, osendlile ukukhomba ukuthi kungenzeka vele kumele uqaphele noma uqikelele ngoba ke kungenzeka izovela ilahleke uma unganakile. Wasisho nje ngoba abanye abantu kuyenzeka iphupha into ilahleka vele bese ilahleka lento le yasuke iphupha ilahleka yabo. Number 2, okunye kwenzakala la ngokujwayelekile uma uphupha ifoni kuyaba uphawu olubi uma ilahleka, osuke nje lichaza ukuthi la ngenze kuzophunyuka utho olubalekile futhi oluyigugu kuwe. Uma kunento engahle kuphunyuke ebalekile noyikhathalele noma uyikhonzile ungaphupha futhi kanje. Number 3, ngoba ifoni yangena kakhulu ezidalweni zomuntu kwelika moya. So ngokujwayelekile ke noma ke ngokwesintu uma uphupha, number 3, ngokwesintu uma uphupha ifoni kuyaba uphawu olubi uma ilahleka, okuyenzeka usuke lichaza okufulathelwa, ukudutshwa noma ukuduka kwesidalo sakho noma ukuthwetshulwa kwesidalo sakho ongase kujala ukuthi ungasakwazi ukuxhumana nesidalo sakho wena. Yabona. Number 4, kwesinye isikhathi ke kuyenzeka uma uphupha ifoni kube uphawu olubi uma ilahleka, usuke likhomba imizamo ebathakathi ukuphazamisa ukuxhumana phakathi kwakho nesidalo sakho esikwembethe. Ukuthi uma benciphisa ivolume befuna ukuthi wena kungabi lula ukuxhumane nezidalwa zakho noma nesidalo sakho, ungayibona kulahlelwa ifoni yabona. Number 5, kuyenzeka ufuna ngesikhathi uphupha ifoni kube uphawu olubi uma ilahleka, usuke likhomba ukuthi kungenzeka uzolahlekelwa umsebenzi noma uzolahlekelwa umuntu noma uzokaliwa ungalindele. So that is why uthola ukuthi njengoba seyithola le foni ilahleka, le foni phinde athole enye, uthola ukuthi mhlawumbe umuntu obekalahlwe umunye umuntu wasethola avuka ngenye boyfriend, noma umuntu akalahlelwe umsebenzi wathola omunye umsebenzi, noma ngesikhathi bethobela isidalwa sakhe kube khona esinye isidalwa esiphakamayo sakwathi simengame simsingathe ngoba khuma ukuthi umuntu akambathwe isidalwa sokuthi angenzeka bathebula isidalwa sakhe abomama wakho kuphakamisa khabo baba wakho sikwembatha, bathebula isidalwa sakhe baba wakho kuphakamisa kugogo sikwembatha njalo njalo. So kuba khona ukuthi ibe khona i-recovery kuye, ngaba ngokomuntu obemlahla uthola omunye noma ngokomsebenzi kade elahlekile uthola omunye noma ngokwesidalwa besithethulwa kwasiphakamisa isidalwa samembatha samsingathi. Seba kakhulu ke la besibheka la kulahlelwa yini ifoni ngale kuthi